Sanibona guys, just before we watch this episode, I want to remind you something. Do you remember back in the days, it used to be so hard to take your business online? The time it took, the technology that was needed, angiphathi-ke the money that was needed. Guys, it was just so tough. But do you remember the amazing platform that I've been telling you about, Odoo, that has all the apps you will ever need to manage your business under one roof? Talking from sales, accounting, HR, inventory, and the secret one that I'm about to tell you right now, e-commerce app. Just realize izinto sezilula. You can have your online store up and running in no time. You just have to set your goals, choose your colors, upload your logo, and that's it. Pick the pages and features that you want. That's it. Your website is ready, up and running. Customizing it is easy. You just drag and drop the blocks, add text, images, and anything else that you need. Now, in the e-commerce bit, because we are taking a business online, adding products is just a piece of cake. You just have to set your price, add a description and pictures in just a few clicks, and then set up a payment method in just like that you are ready to sell. As if that secret is not enough, here is another one. Your first step on Odoo imahala is free, hosting and support, and a free custom domain name for the first year. What are you waiting for? Follow that link on my description and take your business online right now, today, and enjoy. Let's continue watch the video. Maye we waze wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Hlala phansi ba. Masho amanzi. Awunawo noma amanzi bafuna ukuzamela noma amanzi. Bafo, umuntu uma eshawe izulu uyachatha. Nginemail lapho, ngibona fa uchatha. Uyabona mfowethu, ngicela ukuzamela noma amanzi. Hayi lento yokuchatha amanzi bafo. Ngifuna nje amanzi into yokuphuza. Eyi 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 eyi. Eyi, Osibiya madoda. Hey, awushasha wena. Eyi, bafo, akulungile angikuphuzise mfowethu. Eyi, wethu, awuphindi. Eyi, uthi ayangena kodwa. Ayangena bafo, faka amanye okugcina ngqi. Bafo awusho. Ngempela ngempela kanti wena umenzeni umfo kaSibiya? Ayikho lento etheni bafo engiyenzile ngoba ngikhumbula kahle bese sixoxela kahle nendodakazi yakhe. Unomayeza. Yena impela unomamithi lowo. We mame, ubafo usaphinde uya kunomayeza nawe. Eyi bafo, uSibiya wena ngathi ukushaya ngodeveli wezulu. Eyi yabona mfowethu. Unomayeza nawe usefikile la. Eyi eyi. Hey madoda, isithando sami. Bafo, awusale ushaya umoya la. Ngisafuna ukulula inyama. Eyi mfowethu ngizobona ngawe usubuya uhamba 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 uhamba. Yabona uMabhiza uzongifunda ngiqonde namhlanje uMabhiza. Angenziwa kanje mina. Ucatha ngabamba umthetho ngommese. Hey uMabhiza uzongithola kahle. Ngonyawo kayi-one mina. Angibhedele. Cabanga lami ngizogijima ekhanda lakhe namhlanje. Ucathi ngubani mina? Hey! Hey, hey. Nyawo, Sofikile nsele. sengize ngafika ngibuyile le ngila manje. Ngila. Hawu, wayetha pho manje kabi yami kwenzakalani ngawo Eyi manje? sengithe ngifika nyawo kule ndawo wangibulala ngezulu. Ah, leyo nja leyo. Eyi mfowethu. Udodo umuntu lowo. Ngiseyinhlungwini ngibona nje. Ayi, ngoba siyazana kabi yami sobuye sibonane. Eyi. Khona inkabi ekuthiwa uMabhiza la engisayifuna kabi. Ayi. Ingcolile usazoyazi. Awumbheke ubhizori right? Okay, okay, okay. Kuzonya lokhu Mabhiza namhlanje. Kuzonya. Ya ya Mabhiza. Ya Mabhiza manyala wani lapho ungenza wona izolo. Yini, yini? Manyala wani lapho kade ungenza wona izolo. Ngenzeni? Ungijaheleni izolo lapha. Kajaha. Kade ngibamba ubamba isigqobo lapha enkunzi lapha yani izolo wangijaha ngommese wakho wena izolo. Hayi nyawo awusihlala nawe la endlini sengakujaha ngombese. Nami yonke engimangazile leyo. Qhubeka-ke ndoda lesigcine khona izolo. Qhubeka phela. Uphi ummese wakho namhlanje? Uphi ummese wakho namhlanje? Hayi bathele mina uchaba ngishaya mina. Anganabo umphathela ummese izolo. Anabo umphathela ummese izolo. Uyahleka, buka uyahleka. Ima kancane. Ima kancane. Lezi nkungu athi ngijwayela kabi. Athi ngiyibambe inkunzi. Yabona khulu, letha la ifoni. Letha la ifoni. Yabona, khulu, letha letha. Shit. Shit. Ngizonibamba. Ngizonibamba. Ngibamba nje. Ngibamba. Ngibamba. Nazi inkukhu igoloza. Hey nanku. Letha amafoni. Ngibone kuleli iqhude leli. Phatha iPhone leli. Yabo leli. Ufuna 15. Hayi man. Engathi uyahlanya nje manje uMabhiza. Hawu bamloyile. Hawu Sodome. Hawu Sodome. Hayi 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 hayi. Elanga lavele lashisa kuseni kanje. Hayi. Hey, Mantinda, ufunani le mnyango phambi kwabantu bazothina abantu mabekubona lana. Hey, Sotobe, awuzwa yini ukuthi liyashisa? Ya, malishisa pho wena ufunani emnyango ngoba abantu bazokubona bese uzofaka inkingeni. Ngikuthi bebethi liyashisa likhipha umkhovu chain. Yabona ke liyashisa likhipha mina ke endlini. Hayi eh Mantindane buyela ngaphakathi ngeke ngeke ngikwazi. Ngeke uzongiqhatha nabantu. Ngeke. Hayi ngeke Sotobe, hey kuyashisa ndoda ngeke. Lalela la. Uma ngabe ungafuni ukungenela ngaphakathi njengamanje, ngeke ngisambiza lo sesazokweciswa uyezwa? Ara Sotobe buye ngikuthandela ke. Ngifuna ukugoqa. Kumnandi kabi ukugoqa. Ngiyayifela ngokuqweka. We. Hawu. Wenzela. Sibiya, usuzongiqedela futhi usuzongiphinda. Hawu ngikuqedele yini manje ngoba phela angazi nokuthi kwenzekeni. Uyangibona nje njena. Uyangibona nje njena. Hawu. Angihlangene nalokho mina. Into engizoyenza nje la ngizobheka lo sisi lo ohlala la uthembekile. Uzobheka udadewethu. Emake wo. Uthembekile udadewenu. Njengoba ngisihlala lana nohlola umjovo, ucabanga ukuthi siyalenta la siqashile la udadewethu loya. Laba ngithi nezimbungu la ncese sibare kusho ukuthi uthinteke kabana nje. Okusho ukuthi sorry. Hey uyadelela sibe uyezwa. Hey. Imaka sengaze senze into eningi kakhulu. Shuthi uyabona sibari lento yakho yokuthinteka impela ngoba ususibara sengizoyidambisa impela. Uzonjani wena kahle kahle? Umthetho wami ngizolanda impahla zami lezi beyiwashwa udadweni. Uthe uzoyiwasha la ayineke la. Ayi ngicathi uhlula umjovoko wazi lezo zinto lezo ngoba udadewethu sele uhambe nje yena uhambe nje izolo amukho. Imali uhambe izolo. Amukho amukho amukho. Impela njengoba ngikutshela nje unamadlebe uyezwa sibili. Lalela ke. Koba kuhle uma ukuthi uthembekile akangifebeli njengamanje ngoba ukuthi udadewenu uyangifebela sibali. Hayi ngizojeza no, ngizojeza umndeni wakho koze kujeze ngisho abasemakhaya. Yazi wena Sibiya, wena uyadelela wena. Ungafike uze lakithi ungalobolile uzokhuluma indaba kadadewethu. Uthandana naye uzoqhaqhaza nje lamagcekeni kakubika amaqanda. Bekungafanele uyisho leyo ngomoya ophezulu ngoba phela uma ufuna ilobolo ngasho ngilobole zikhona imfene la ngakulobola nangemfene eziwu-5 nje ngilobola udadewethu. Ulobola udadewethu ngezimfene? Ah no khululeka asiyeke le. Ake ngithathele impahla ke lezi uma ukuthi mhlambe zikhona eduzane bese ngiyanyakaza. Hayi azikho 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 uhlula umjovo wazi lonto ngoba yena amukho. Mina ngiyihlalele nje la ngiyishayela umoya. Mebuya udadewenu. Mengabuyanga ngidila nani. Awuhlalele. Umuntu ufana naye into baba ongezansi kwasekhaya lo nebhusha ojwayele ukufika ekhaya ezosinikeza inyama mahhala uma kuyisonto ubaba engekho. Sisithembekile. Uma waqamba leli gama ukuthi uthembekile, wena kodwa awusendi ukuthembeka manje. Yini lento oyenzayo ukuthi uhambe ungabuyi ungishiye ngedwa endlini lapha? Uyazi even worse ukuthi kuzofika uNsele namhlanje, ufikile kuNsele wena awukho ushiye endlini silala sodwa lapha ya. Sisi awukwazi ukuyenza lonto sikhuluma nje uNselo usethe efika la wabe phahlazwa izulu elimbi ngicatha ushawa yihona le nje uSibiya. USibiya uyinja sisi lokho ngeke kushintshe ngoba usujola naye. USibiya uyoba inja aze eyofa umkhancala wenja le vele imbambo la engathi uRambo. Hayi anginandaba ungamane umtshele sisi lento yenza iyabheda vele kumele ubuye wazi kahle ukuthi uNselo uzele wena la sobamba imeeting sokhuluma lona lolu daba lakho lokuthanda amadoda. Sisi ngithi hlukana namadoda mntakama hlukana yabona uma ungabuyanga kwaze kwashaya Thembekile Thembekile Hey yabona uThembekile yabona uThembekile ngizoyibambela yena mathupha manje. Yazi baba, ngithi ngiyatholetha la lematindane wakho ubhizi uyangigitaza la. Wenzani manje uMantindane? Ngithi ngiyamkhuza inyamalala. Inyamalala. Kodwa baba yazi ukuthi mina ngibona ukuthi lento kumele uyiyeke manje. Yiphi into? Lento le yokuthakatha baba. Ah, yabona-ke manje suqalile-ke. Baba mina ngiserious njengamanje. Ngibona nje mina ukuthi le mpilo le kumele siyiyeke ngempela. Siqale impilo entsha nje. Oh, eh, nje bayeke nje abantu bayicanasele bathe bathenga iy'moto phambi kwethu singasebenzi. Kulungile phela baba, amandla abo bawasebenzele nathi kumele sisebenzele okwethu. Siguqule iy'mpilo zethu njengamanje. Please baba. Manje uma sengiyekile ukuthakatha yini engizohlala ngiyenza ngoba phela ngenzi lutho. Ngangikuzwe kuthiwa naba uyarepha. Wawuyirepha urekha no nozakwe lapha. Ah kwakuyinto yakudala leyo futhi angicabangi nje ukubuyela kwi-rap. Uyabona into eyangishisa i-rap iyodwa qoba. Uyambona lo mfana lo Duncan uSkhovu. Wavele wadisa ama-rap amaningi kabi, amaningi aresigna, amaningi alokhu emthuka ko-Facebook. Nami ngaresigna ngaleso sikhathi. Kodwa phela wena baba you can be something big. Uyacabanga ukuthi even wena ungaze ubaphathe. Wena cabanga uzofaka le rap le yakho le yakudala bona bafaka izinto zamanje. Uyabo? Onje nje. Ongilandela ipeni lami lapha nephepha ke ngiyothi kuyohlala lapha emnyango ngithi ukubhala kancane ngibuyisa ingqondo. Ngibona ukuthi isakhona yini le nto. Nazo-ke futhi ngizokunika ne-stage name nje baba. Stage name sokuba njani? No phela igama osuzobizwa ngalo uma ususurepha lapha. Ngizoke hayi ngizosidingelana. Musutobe nje kwaphela. Ah, all right kulungile-ke baba. Ulethe. All right. Okay. Usotobe nomkhaba ogcwele inkobe. Biza uMantindane ebusuku anyonyoba. Ayifika Ey. Khona iyona ya hayi iyangena. Hawu hey. Thola umjovo. Hawu Sotobe. Hey khamba kahle. Hayi ku right mfowethu. Eh ngikuphathele indaba ezinhle. Hawu Sotobe, ukube nazo indaba ezinhle kodwa. Sondela kuxoxela indaba ezinhle. Yeah. Oza. Eh indaba ezimnandi engiphathele zona zimi kanje. Yabona ngoba sengiyazi ukuthi manje senosibari. Sengithi angixegise kwezinye izinto ebengizenza ebeziniphatha kabuhlungu. Yabo engisholo ukuthi nje mhlambe ake nje angeke ngisalokhu kube khona into egijima kothayeleni eyizwayo. Ngoba sengizomgadela ngiyikhuze zingezi ngoba senosibari phela ninomfowenu oya uNsele. Hayi kuyezwakala Sotobe. Manje na-ke ngibonile ukuthi angikuxoxele wena ukuthi ube seduze kwami sizwane kakhulu ngoba phela sengizobe celebrate manje. Celebrate Sotobe. Sengidecide ukubuyela emculweni-ke manje sengizocula i-hip hop oze ngikuzwisele bolayini labo. House tu chit tu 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 Himusotoba nomkhaba ogcwele inkobe biza uMantundane ebusuku anyonyoba afike ekhinya uqhoqhoqho kuze kulenga udebe ngikufice uphezu ngithola uphuza isizulu ngishaye ngezulu bese uvela uphenduka izulu. Hey uyahleka. Khona into emi la. Angihleki. Hey Sotobe kanti urepha kanje? Ya ya kona ngisalungisa impela nje kodwa sengizobe celebrate. Hayi uyashaya sotoba hayi. Kodwa le yakho ukuthi ngihleke iyo ngingayifuni. Hayi ukuthi mngani wami vele bese ngiphuthuma ngicela uqedele ukuyibhala ngizoyilalela kahle mase ngibuya. Oh uyaphuthuma. Ngiyaphuthuma. Ah ngikuhleki into ebime la mngani wami hayi kodwa hayi usakabi. Lo shuni wakho. Lokhu cathi ngiyadlala. Ngenza isilima. Hayibo. Kambe ngithe sengithe ngiyayeka ukuthakatha. Yeheni. Eish. Athi ubhalela endlini. Aze kulimale abantu abaningi.